Isibongo zenkosi Swayimana okaNgcobo. Nansi inkunzi ngiyakithi ngeke kwadinga unina umpondo zomkanka zinde zingumashwilela usibhamu esavutha kuqala emasosheni enyesane kwakhe ngindlovu inkowankowane eqhubeka esangweni kwasogidli kuthe kusa amanzobe ayebikelana ethi seqhubeke khowelini aseqhebuke ikhowandlovu usisu simapuku sesimapukuzela sipukuzele nakoxhegwane bese sibapukuzela sipukuzela amahlubi kwaba kagcwensa sapukuzela ungwabi kwaba semathulini sapukuzela umqedi kwaba kwabezulwini omzilangwe bakhwele emthini njengezinkawu unodumuka bemshiye bathatha izindlela esibheke emthandeni bebehambe bethi umketengu akasabusi akasenkosi sekunqashane eyobekela nansi inkosi ngiyakithi ngeke kwadinga unina impondo zinde isiyabahlaba iyabahlohloloza iyabagojela ihlahla lamefa ligawulwe labakesangweni ikwadinga unina ucosha ukubahlaba abalinyathelayo libahlabe libahlohloloze inkunzi ngekwethi kuyadanga unina impondo zinde ubethi uyayithinta usitimela kwabakhuzwayo yamhlaba yamhlohloloza wathi uyayithinta umcwili koba kakhuzwayo yamhlaba yamhlohloloza bethi uyayithinta umgwani koba kwahlongwa yamhlohloloza isiyabahlohloloza iyabagojela ubethu uyayithinta ugwalagwala kwabakwayise yamhlaba yamhlohloloza yamgojela inqunqulesha amaphiko phezu komdlelansu isiyathinta amadoda amabili kwaqwabe ithinta umashiya benonana iphohle izintaba ezimbili iphahle umisi yaphehla iphonjwana.